Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonisa bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje ukuba siphinde futhi sikwazi ukuhlangana. Nginethemba ukuthi nibonile nginithumelele khona ukukhombisa amavili, amabranch angamavili angafuni ukuletha abantu, namabranch akhuthele aletha abantu. Sengithi amabranch, ama-group ngiyaxolisa ama-group. Onke ama-group angaphansi ka-900, onke nje ama-group angaphansi ka-900 angamavila, anifuni ukuya ezulwini. Uma ufuna ukuya ezulwini uzobaletha abantu. Sekulula kangaka ukuthola umuntu umtshele ngama-emoji, umtshele ngemithetho yasekhaya leyo uzayithunyelwa i-voice note more than 3 minutes. Imuphi omunye wesithathu akuthunyelwa nge-weekend. Sekumthetho nje lo usumile ngoba indlela okwenzeka ngayo izinto usumile nje umthetho akuthunyelwa nge-weekend. Nanoma yini ayizothunyelwa nge-weekend. So umuntu uma usumtshelele umthetho wazwana nayo usumnika ilink. Uqala ngokumnika ilink ukuthi angene. Noma sithi uqala ngokumsave wena khona uzombona phela mayisengenile. Msave kweyakhe ifone bese umnika ilink ngoba vele ilink uzomnika ngoWhatsApp awuzumnika emoyeni, vele umnika ngoWhatsApp. Ukuze iphele lento ukuthi ningithumelela abantu abanezinamba ezingena WhatsApp. Kusekhona ke nokho ngoba kukhona iBed umuntu yena enaye correct iBed mayiseyiletha kumina. Angazi kusekwenze njani. Kodwa ke ngithemba ukuthi uzophela lo mkhuba abantu bakwazi ukuthi baqale ngokusave umuntu bambone ukuthi unayo yini iWhatsApp number. Bafethu sifuna ukuya ezulwini angithi. Sona esincane asikho ezulwini sona esikhulu. Uma ubhede iWhatsApp number yomuntu yena ekunikeze correct wayiBed uyiletha kumina kufanele uxolise. Kufanele uxolise ngiyakutshela nje. Isona sidlula ungaxolisile. Wonile waletha inamba wrong kahlehle uqamba amanga ngoba uthe inamba kasibanibani nje kanti ayinjalo. Amanga lawo. Amanga uNkulunkulu yawazonda. Umuntu oqamba amanga akangena ezulwini. So uqamba amanga waletha inamba wrong. Ube wena unaye right ngoba usumthumelela ilink. Noma ke uyena odidekile kulungile kodwa iqiniso lithi usakaza amanga wawaqhubha waletha kumina. Xolisa ngoba nginikezwe amandla ukuthi engibabamba ngezono bazobanjwa ezulwini. Engibakhulula ngezono zabo bazokhululwa ezulwini. Abanye abantu abayikholwa lento. Awuvule ngokaJohn chapter 20. John chapter 20 ulifunde lelizwe uverse 23 noma siqale ku22. Kwathi kuba asho njalo wabaphephetha wathi kubo uyamukelana umoya ongcwele uJesu lo. Verse 23. Enibathethelela izono zabo bathethelelwe nenibabamba ngazo babanjiwe. So uma wena unginika inamba wrong ubusungaxolisi. Akukho kungiphoqayo mina ngixolele ungaxolisile. Kodwa iqiniso lithi awuxolisile. Ma ungaxolisile uqamba amanga, amanga wangena ezulwini. Injalo nje lento. So ngiyazi khona abantu abangakufundisa ukuxolisa kwasemakhaya. Abakwazi ukuxolisa. Ukuxolisa ukuzithoba. Ukuxolisa ukukhombisa ukuthi wonile uyalamukela iphutha lakho. Uma ubhede inamba uqamba amanga wathi inamba kasibanibani nje kanti ayinjalo. So iphutha lelo igama lithi iphutha lisho ukuthi awukwenzanga ngenhloso. Kodwa ekugcineni iphutha yiphutha ungena ezulwini mawenza amaphutha. Awukodwa bakithi. So ufundisa kuze kube nini? Sifundisa izinto ezincane kangaka. Bafowethu hayi anifunda ukuthobeka. Umuntu axolise mayonile. Axolise nje. Abanye ngivele ngiyithulethe niyazi ubani. Sekufanele ngabe yaxolisa ke manje. Akaxolisi. Ucorrect iphutha. Ulingisa umuntu athi uma ingane eyonile ngandlela thize ayiphuswini. Awuxolisile.
uyiphuswidi. Ukuphuswidi akuyona irabha yokucisha isono. Irabha yokucisha isono uxolisa bese igazi likaJesu liyasebenza. Hayi mina ngazi noma nizwa lento. Vula u1 John chapter 1 verse 7. Uma nithi nisekukhanyeni yiba nenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu bese liyanihlambulula. Alisebenzi igazi likaJesu ungahlanganyele nomunye, whether umnikazi wecala noma ozokukhulekela kucelela enkosini, but kufanele kube nenhlanganyelo omunye nomunye bese igazi likaJesu liyasebenza. 1 John chapter 1 verse 7. Asilifundeni izwi bafowethu, kade ngangifundisa lento. Angazi-ke laba ngaxolisi, abanye ngize ngibazwele ngithi ngiyaxolela ungaxolisile. Ngiyaxolela ungaxolisile bese ngishiya kanjalo. Hayi-ke ake siqhubekeni bafowethu. Kumnandi ukukholwa uma unelida ecabangelayo exolela ungaxolisile ukuze mawufa uhambe ezulwini, ngoba ngeke uye ezulwini ungaxolisile. So ke nginikezwa amandla. John chapter 20 verse 23. Engibathethelela izono zabo bazothethelelwa ezulwini, nengibabamba ngazo bazobanjwa. Angikhulumi ngamaqhubu, asisho amaqhubu la, sisho isono nje. Uma nami senginamaqhubu nami ngizolahlwa. Ngikhuluma ngeqhubu, angikhulumi ngomuntu owenze kabi mina. Ngikhuluma ngokubamba kwezono, amandla engiwanikeziwe. Matthew 16:19, Matthew 18:18. Engikubophe emhlabeni kuzoboshwa ezulwini, nengikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Amandla lawa engingeke ngidlale ngawo. Before ngiwasebenzise kufanele ngithandaze. Nkosi Jesu uyavuma yini? Mayengivumela uyena indlela neqiniso, yena uzongifaka ezulwini. Mase ngivunyelwe uyena sekuqedile. Hayi bafowethu, ake sikholweni. Izulu engathi babunzi bantu uyahlehlisa nje, engathulisa kude. Cha linjalo nje asingeni so. Yekani ukuletha inamba kimi ezirong. Bengichaza ukuthi ke save umuntu, umthumelela ilink bese uthumela kimi imininingwane yakhe, iWhatsApp number, igama, isibongo, indawo ahlala kuyo nedolobha lakhe, usukuletha kumina. Mina ke sengizomsave. Uma ngigcwalisa ilink ngibona ukuthi akuyena okhishwe i-emoji, ngizobe sengimamukela angene abethola iy'nkonzo mina ngingakamsave. Ngethemba iyaqala ilula indlela emangala. So ama-branch less than 900 awekho serious, ayadlala. Ayadlala nje, angwazi aphila ngoba aphila emhlabeni ngabafaka abantu. So la iphila khona bekho abantu. Yekani kuba amavila. Bengifuna ukufunda ke kaJakobe ukuthi ithini ngomuntu obuyisile isono edukeni. Jakobe chapter 5 verse 19. Bazalwane bami, uma umuntu kini eduka eqinisweni, omunye ambuyise, yazini ukuthi obuyisile isono edukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekele inqwaba, asibekele izono eziningi. Ngibuza ukuthi nina ama-group any less than 900 anifuni yini ukuyezulwini? Yini ningafaka abantu ekhaya lezwe? Yini ningababuyisa? Khona amanye kulawa asengaphezulu akade engaphansi ka-900 kuleya list leya, aphakamisa amasokisi njengamanje abhekwe ku-1000. So selokhu kuyigroup 1 kuphela nje oyihlalele ngaphezulu kwe-1000. Ufika agcwala athi 1025 baphume, athi ukwehla babuye bayigcwalise abantu bakhona. Baphinde bakhuphula ugroup 11. Hey, khuthela ugroup 1 ngiyanitshela mina. Maningakhuthani nje ugroup 1 nonke, zingakanani izono zenu engasibekelwa. Ayazi nina niyadlala nina nonke ama-group angaphansi ka-800, niyadlala ka-900, niyadlala nje. Mina ufuna nginitshele iqiniso ngoba iqiniso lihle. Niyadlala. Kusafuneka nifuna ukukholwa. Yini ungashumayeli ngenkambo yakho? Yini bangazizela abantu bethi bafake ekhaya lezwe uma kuwukuthi uphila impilo efanele? Angisaphathi ke i-manager eziphakathi kulama group angaphansi zihlezi nje zilethe abantu, nazo zingamavila njengabo laba abantu. Ivila kalingeni ezulwini, angidlule nayizolo ngikhulume kwazo washaya
u10 or 11 minutes angisakhumbuli njengamanje u10 minutes ake ngiyeke lethana abantu ngcono kudelay mina ukuba save bebe bethola inkonzo kunokuthi abantu ningabalethi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu njengamanje nginama messages ngaphezulu kuka 300. Angazi uma zokwehla noma ngeke asehla ngwazi kodwa nje ngiyasebenza ngiyaphusha akubonakali. Abantu bayabhala, abantu benza ama-VN ayangazi mina. uNkulunkulu anibusisa ke siguqe sithandaze sisondele uNkulunkulu wethu muhle uyasithanda. Babongcwele babolungileyo siza abantwana bakho Nkosi bangoni basize uNkulunkulu wami bazi futhi ukuthi uma sona sinommeli Inkosi yethu Jesu Kristu 1 John chapter 2 verse 1. Basize uNkulunkulu wethu baze bangayeki ithuba lokuxolisa belinikeziwe ngoba ngeke bazilandulele ngalutho kwelizayo. Nkosi izwi lakho lihle limnandi liphilile linamandla libukhala kunenkembe esikanhlangothi zombili lihlaba lize lahlukanise umkantsha namalunga lihlukanisa umoya nomphefumulo lahlulela izizindlo akukho kusithekileyo ngekho bala. Siyakubonga Nkosi kakhulu ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo uqhubeke sikhuluma ngokukholwa nokukhuleka. Yiba nathi Nkosi sigcina izolo sikhuluma ngokukholwa okungenazo izenzo kufile. Qhubeka nathi Nkosi ulicacisa izwi lakho Jesu Kristu inkosi. Amen. Ake bafowethu siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa uJesu Kristu inkosi. Ake sifunde izwi lomgogodla Mark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Cela ukufunda u25. Futhi nxa nimi nikhuleka thethelelani uma ninamagqubu omunye nomunye kuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli noyihlo sezulwini kanithethelele iziphambeko zenu. Ngakho ke konke sikukhulekelayo nesicelayo masikholwa sesinakho. But into ezovimba ukuthi ube nakho kungathetheleli. Thethelelani uma nimi nikhuleka kuze noyihlo sezulwini anithethelele. Ngoba uma ningathetheleli naye ngeke anithethelele. Icacile nje lento ilula. Akhala umuntu athi ngiyathandaza ngiphendula. Awunalo iniqubu. Akhala umuntu athi ngiyakhuleka ngifuna u1 2 no 3 kuNkulunkulu usivumeleni izono zakho. Ngoba phela uma unezono akakwazi ukukusiza. Susa izono sisudonga vuma izono zakho. Kuyabhukhwa unikwe idate ubhale phansi izono. Simple as that. Kuyabhukhwa unikwe idate ubhale phansi izono zakho. Ayikho futhi enye indlela. Ayikho enye iyona sisayinikiwe kuze kube manje. Isebenziseke mntaka baba kusesemini. Khona lento abantu abayikhohlwayo. Niyakhohlwa ukuthi angiqanga sheshini umuntu uyilungiselela ukuthi Nkosi yami idate engathi ngangifica. Nkosi yami idate engathi ngangifica. Uyakhohlwa ukuthi nobaba uNsibande ngahle ngamfici le date. Ngahle ngamfici le date. Kuhambe yena kusale wena nedate yakho. Ngakho ke sebenzisa ithuba ubhuke. Nobaba uNsibande akakhile la. Unekhaya ezulwini uyahamba. Hayi futhi ngiyahamba bafowethu. Ngeke nginikhohlise ngiyahamba. Ayisemningi iminyaka esele. Ngihamba uhambe ngeke ngisabuya kulo. Sasisho njalo emngcwabeni kaThobeka eGreat Town. Sasikhumbula leso sihloko itheme. Ingcosana iminyaka esele ngihamba uhambe ngase ubusho njalo uJobe. uJobe yebo uJobe usho njalo. Ingcosana iminyaka esele. Nami ngithi ingcosana. Sengiphilile bafowethu. Iminyaka engaka. Sengiphilile. Ngeke ngisayidablisha. Uma uJesu engakabuyi uzolanda ibandla lakhe, hayi uzongilanda nje ngihambe nami ngiyophumula. Yazi ngiyasebenza. Ngiyaklebela, ngiyasebenza, ngingalali. Ngize ngolala ngo3 ekseni.
ngisheshe ngivuke. Hey bafowethu, hayi ngeke ngiyasebenza. Ngivuke njengoba kwakhiwa nje ngehle ngenyuka, ngibhekelene abafuna lokhu, ngibuye. Ngithi mangithi ngiyabuya ngivula uWhatsApp awusesikhathi sabantu ukuthi bafone. Hawu kodwa Nkosi yami. Ngithi mangibhizi no-WhatsApp ngizwe ukuthi ngibanjwe ubuthongo ke manje. Bungibambile ngoba angilali. So-ke umqhele wami loyo. Ngiyajabula ngicomplain. uNkulunkulu ngibize sengimdala wafuna ngigijime ngikhavelele abanga lobusha. Ngikhava lona-ke manje. Ekwakhuluma omunye esidabukele. Ethi i-weekend ne-weekend niyaphuma niyashumayela. I-weekend ne-weekend niyaphuma niyashumayela. Imuphi umfundiso owenza lokho? Every weekend uyaphuma uyashumayela baba. uNkulunkulu asigcinele wena, ngabonga nami amazwi akhe a-encourageayo. I-weekend ne-weekend kuyasetshenzwa, wena bese uyahlala nje. Wena ophethe ibranch umfundisi wami uhlale nje ungenabantu, awenze nama-home sales, awenze lutho, uhlezi nje uyajabula. Uyajabula, angidlule lapho. So izwi lenkosi-ke ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Hayi-ke ake siye lapho besifunda khona izolo. Seku-16, hayi awukhohlwe nje awuphole u-16 asiphole isikhathi. Besikhuluma ngokukholwa ukuthi kufanele kube nezenzo. Ngizofunda nje la sikhulume khona ngibe sengithinta lapha nala verse 14 chapter 2 ekaJakobe. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Kusizani ngempela? Kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Ngeke kumsindisa umuntu ukukholwa kungenayo imisebenzi. Ayingeke. No-Abraham uqobo waba nekukholwa okunemisebenzi kwase kuthiwa ubuyise wabakholwayo. Wena kuyindodana yokholwayo busungabi namsebenzi ucanda uzongena ezulwini ugijima. Hayi uyadlala wena. Uyidlalela lamatshe ekuthiwa amagendo. Uyayigendela nje. Asiqhubeke. Verse 15. Uma umzalwanekazi behambaze besola ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Wagcina nini ukupha umuntu into yokuqoqa? Ayingeyibuzela nje. Ingoba ungahlangani nabo abahambaze, wagcina nini ukupha umuntu into yokuqoqa? Khona ukumthatha nje uyomthengela umuphe. Wake wakwenza lona elilodwa ilanga, umthathe nje uyomthengela. Ngiyabuza mina. Wagcina nini ukubongwa umuntu athi umuntu ngiyabonga, umenzela into enhle. Athi ngiyabonga umuphi ukudla okudingwa umzimba. Wagcina nini? Wagcina nini? Ngiyabuza. Yikho kungabusiseki nje. Yikho kungaphendulwa nje. Khona abahlezi abanikeli ngisho ukunikela. Uzobusiseka kanjani? Abakhiphi nokukhipha okweshumi bamthembisa kodwa uNkulunkulu wathi mangisizela ngokukhipha. Uzobusiseka kanjani? Ngiyayibuzela nje ngiyadlula. Cha, hayi hamba ukhiphe ebandleni lakho, angisho ukukhiphe entabeni indlu kaJehova yabona. Hamba ukhiphe ebandleni lakho la ukhonza khona, ukhiphe khona. Usugxamalaza, hamba ukhipha khona. Mawuse ukhiphe entabeni indlu kaJehova, usungwasentabeni indlu kaJehova. Kukhiphe la ubusiseka khona. Ugcine nini ukukhipha okweshumi ebandleni lakho na? Pho usakhonzelani kulo kanti okweshumi usukukhipha ngapha kodwa usakhonza kulona? Ngiyibuzela nje mina. Okweshumi ukhipha ngapha kodwa ukhonza ngapha. Bakithi. Hayi kulukhuna sidlule lapho. Uma umzalwane noma umzalwanekazi ebehambaze besola ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokho kusizani na? Verse 17. Kanjalo ke
nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Khona abantu abaphethe ukukholwa okufile ngoba imisebenzi ayikho. Verse 18, kepha omunye uyakuthi, wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Ukukholwa kubonakalise ngemisebenzi. Akusizi ube nokukholwa imisebenzi ingekho. Verse 19, wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle, namadimoni ayakholwa azathuthumela, ekholwa nje ukuthi uNkulunkulu munye. Kodwa imisebenzi ayikho emadimonini. Imisebenzi ikhona yini kuwe? Wenza kahle ukukholwa ukuthi uNkulunkulu munye, but namadimoni ayakholwa azathuthumela. Ngiyabuza mina, unayo imisebenzi noma unokukholwa kwamadimoni? Verse 20, kepha wena muntu ongelutho, uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Uyathanda nokuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize? Akulutho ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi. Ukukholwa kubonakaliswa imisebenzi. Ukukholwa kuyaqina uma kunemisebenzi. Ukukholwa kuyagxila, kujule uma unemisebenzi. Funda Izenzo chapter 10, ufunda indaba kaKhoneliya. uNkulunkulu wahluleka ukuhlala ezulwini, wathuma ingelosi ngoba wayabela abampofu, azile ukudla, athandaze. Wathi uNkulunkulu, imisebenzi yakho Khoneliya ikhunjuliwe, ifinyelele ezulwini. Wena uyakholwa, wenza kahle, namadimoni ayakholwa azathuthumela. Kepha wena muntu ongelutho, verse 20 loyo, uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Uyathanda ukuyiqonda leyo nto. Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize. Verse 21, u-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isake altare na? Yezwa-ke, ukunikela singakagxili ukuthi ngani, ukunikela umsebenzi wokukholwa. Ongakholwa akanikeli, ongakholwa akanayo indodana, ngoba unendodana unokukholwa, unobufakazi. Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isake altare na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Kupheleliswa ngemisebenzi. Ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Uthi uqala ugijima uyokhuleka nje, uma ungenayo imisebenzi ube uthi uyakholwa, ngeke uphendule umkhuleko wakho. Umkhuleko wakho kufanele ube nemisebenzi ukuze uphendulwe. Yazi ngavele ngathinteka ukuthi angiye lapha kwiZenzo chapter 10 bafowethu. Asizuya kude kakhulu. Zenzo chapter 10. Umbono kaKhoneliya isihloko sakhona. Kwakukhona eKesari indoda ethile igama layo linguKhoneliya, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa lase-Ithaliya. Verse 2, wayengumuntu okholwayo, 1, nowesaba uNkulunkulu. Kufuneka ukholwe, umesaba uNkulunkulu, ungasenzi isono. Hayi usaba isono, but ngiyasaba isono. Hayi, usaba into wrong. Saba uNkulunkulu, kholwa usaba uNkulunkulu. Lithi kanye nendlu yakhe yonke. Umndeni wakhe wawenza wamesaba uNkulunkulu. Indoda yabezizwe le akuyona yakwa-Israyeli. Indoda yokuqala yaqopha umlando, yagcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Indoda yenza abapostoli oPetro bamangale uthi kanti uNkulunkulu unjani. Nabezizwe abanikeza lento asinikeze yona uMoya oNgcwele. Ngani na le ndoda na? Lithi verse 2, wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abantu abampofu izipho. Yes, abela abantu abampofu izipho eziningi
Number 2, ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Number 3, efasta, ezila ukudla lokho esikuthola lapha kuverse 30. Uma ufundile isingisi likubeka kahle ukuthi bengizila ukudla. So ukukholwa makube nemsebenzi. Saba uNkulunkulu. Mawusaba uNkulunkulu uzobathanda abantu. Mawusaba uNkulunkulu uzoyenza imiyalo yakhe. Lithi izwi. Thanda umakhelwane wakho ngoba uzithanda wena. Mawusaba uNkulunkulu uzomthanda umakhelwane ngoba usaba othe mthande. Asisabi isono thina. Asilisabi ihlazo ngoba silenzi. Sisaba uNkulunkulu. Athi ngiyalisaba ihlazo, ulisaba nehlazo. Umuntu isuke imhluli into ayisabayo. Thina sisaba uNkulunkulu, ihlazo silisabi. Sona sisabi ngoba siyilapho. Usaba kanjani into ongaphili nayo? Uyisaba kanjani into engekho kuwe? Usaba into engekho elekude yanqotshwa esiphambanweni. Sisaba uNkulunkulu. Mawusaba uNkulunkulu ngeke usenze isono. Mawusaba uNkulunkulu ngeke ulisaba ihlazo ngoba yikho into ezokwenza wenze ihlazo. Lithi izwi uverse 3, wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishaka lolunye lemini ithi Korneliyo. Wayigqolozele nokwesaba wathi kwenze njani Nkosi? Yathi kuye imikhuleko yakho nokwabela kwakhe abampofu izipho kwenyukile kwaba isikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Awusho umkhuleko wakho uvinjwe ukuthi awubabela abampofu. Awusho ukuthi umkhuleko wakho uvinjwe ukuthi awubabela abampofu izipho. Awukholwa wena, ukukholwa kwakhe akunayo imisebenzi. Hayi ake sishiye la. Asishiye la. Uyakholwa? Wenza kahle namadimoni ayakholwa azathuthumele. Wenza kahle. Kodwa kufuneka imisebenzi. Amadimoni awanayo imisebenzi. Kepha wena umuntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? uAbraham ubaba wayingalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe Isaka ealtare nangu ukuvuma kwenkosi. Ngicabanga ukuthi ngumsombuluko noma ke mhlambe sobe sifaka inkonzo yasentabeni mhlambe ngolesibili soyiqhuba la indaba. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Kugcina inkosi kusasa sisenquthu komfundisi uKhoza inkonzo yokubonga. Ngesonto sikwanqamalala branch sivula ngokusemthethweni. Ikwanqamalala niyazi-ke kwanqamalala eduze komuzi kaBaba uZuma oyengupresident uMsholozi sobe sikhona. Kokugcinwa inkosi Sunday. Sijoyineke lapho mawukwazi ukufika usenkandla namaphethelo. Sijoyine lapho. Naleli sobe siselindela kunehholo ke likhona lapha elindela. Sobe silapho ngokugcinwa inkosi enkandla. Sobe sisenquthu. Ngelikhohlele ethelezini kwaba umfundisi uKhoza. Sobe sisethelezini kusasa uNkulunkulu mayisigcinile. Niphile nani nibe bahle ngeweekend nikhonze kahle emabandleni enikhonza kuwo nani nikhonze entabeni emabranchini akhona nikhonze kahle uNkulunkulu abe nani nigcine. Siyotholana ke si live Sunday nakusasa uma inetwork ivuma. Uma inetwork ivuma sizoba live kusasa and Sunday. Kodwa masingabanga live nisixolele ivideo izoqhamuka soyi-uploada ngokuvuma nangokugcinwa inkosi. uJesu Kristu inkosi masithandaze. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa sisondela kuwe, siyabonga uthando sithande ngalo, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Busise lenkonzo, basize abantwana bakho, balizwe balenze izwi lakho. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu simnika udumo. Phefumula wami ayitosi inkosi. uNkulunkulu akabe nawe akugcine lapho ukhona. Ulalele uzothe. Guqe masiguqu ilalele inkonzo asebenze uNkulunkulu kuwe. Unganaki ukuba busy ngoba uzoyishiya lezi zinto obhizi ngazo emhlabeni ume phambi kaNkulunkulu. Nakano kwezulu
lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Babunzibande ovalelisayo, uJesu Kristu inkosi.